U-AJ angimqondi nje. Okokuqala, uthe yena ufuna ukulalela iphimbo lami. Manje akasafuni nokungibuka emahlweni. Manje usethi futhi angifanelekile. Hayi, u-AJ uney'nkinga ey'ningi nje, indaba kumele ngibe unkosikazi wakhe ngempela. Hayi, ngeke, uney'nkinga lo. Nangu. Hey, vuka. Hey, vuka. Kodwa ke manje uzokwazi kanjani ukuthi ukhuluma naye? Ngabe ukhona omunye umuntu osalele, ma? Yebo, nalokho kulungile. Hey, vuka, Lila. Ngicabanga ukuthi uzumekile, Abraham, uzokwazi ngani ukuthi ukhuluma naye? Lila. Lila, awuvuke uyilungiselele. Shesha, vuka. Lila, awuyeke lo msangano. Mangingena kuleli gumbi ngibone kahle ukuthi awulele, Lila, bukhuluma wedwa. Awuyeke lo doti uyilungiselele. Kuzomela ukuthi ube khona emcimbini. Futhi angeke ngize ngikubekezelele umbhedo namhlanje. Kuzomela uhlale eceleni kwami ngaphandle kwephutha. Sezwana? Lila. Vuka. Ma, lalela, akakaqini kahle ukuthi angaba umfazi wami. Ubuhlaza loba benzayo. Okokuqala, ngimvumelile ukuthi abe la emzini wami. Ngaphezu kwalokho, ulindele mina ukuthi ngilokhu ngimncenga. Ulindele ukuthi ngigoqe izandla zami ngimncenge. Ingakho enza nje. Buka, ulele, Abira. Ma, uyasenzisa. Akeze nami emcimbini. Ngizohlazeka, ivakashi zami izophoxeka. Iy'ntatheli izoshicilela phansi into engekho ngami, akakwazini lokho? Yebo. Ngiyamdinga namhlanje, akakuqondini lokho? Kodwa gogo, waze waziphatha kahle bo phambi kwa-AJ. Konke lokho kwenzakala kungenxa yakho, ma. Umtotosa kakhulu, Lila. Manje-ke sekumgomo wakho ukuthi umlethe lapha emcimbini namhlanje. Kunjalo nje. Yebo, Kisho. Baba, uyazi uViraj ungifonelile, uthe kunefayela alidingayo. Isegumbini lami lokufunda. Cha, uthe likhona la egumbini lakho. Akukwazi. Wonke amafayela ami asegumbini lokufunda. Cha baba, uthe waliletha leli fayela la egumbini lakho ukuze uzolifunda. Cha. Angikhumbuli lutho mina olunjalo. Le ndoda ingeneki inhlobo nje. Ngiqeda kumtshela ukuthi ifayela lila. Kungani pho angaliqalaqalazi? Baba, ngiyacela, ngicela uthi ukulibheka. Angikaze ngikutshele. Yini manje uqinisa ikhanda? Khona kulamafayela. Ngiyacabanga ukuthi ilona leli elibovu. Ekugcineni ngawubamba ufisha omkhulu. Uyabona ke manje sewuzoqala umdlalo. Lila Mohide. Ekugcineni ngilitholile ifayela lokuthi awusoze waba nabantwana. Lila Mohide, ngiyafunga awusoze waba nabantwana. Awukufanele nhlobo ukuthi ungaba sempilweni yami nakulomuzi, Lila. AJ, bengicela ukuthi ngikhulume nawe. Phuma empilweni yami, uphume nasemzini wami. Angikaze ngibone intombazane enamanga nephixipixi engenamsebenzi walutho njengawe Lila. Ungenza isiphukuphuku wangishada. Manje lokhu ungifihlela iqiniso elingaka. Iqiniso elingaka Lila. Mina angiqondi ukuthi uthini ngempela. Yini le? Ifayila lakho lezempilo. Igama lakho libhaliwe la. Kubhaliwe nje ukuthi Lila la. Kuyashiwo ukuthi wena awusoze waba umama. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly, Zizonke Sisonke, DStv channel 169.